Ayikushuthi angiyikhulumeke lento ngoba ngisabathe ngiyaziba lokhu iyangidla. Sabathe ngiyaziba kulokhu iyangidla. Kusho ukuthi khona umphakathi ezowusiza lento. Eh Empilweni kunje, uyabona umuke waba nesikhathi nethuba loku mhlawumbe uke wasebenza, noma uke waba nendlela owenza ngayo imali, noma uke waba nendlela yokwenza izinto zibe lula kwabanye abantu ngale kwemali, kodwa nje ukwazi ukwenza izinto zibe lula kwabanye abantu. Okanye wabajabulisa nje abanye abantu. Mhlampe wabajwayeza abantu abaseduze kwakho ukuthi ngesikhathi sakho uthanda kuhlale kubraywe, ngenza isibonelo. Kuhlale kubraywe, yabo kujatshulwe kube mnandi. Phuza utshwala mani, phuza utshwala. Phuza amadrinki mani, phuza amadrinki. Yabo nje into efana naleyo. Uthola ukuthi ubajwayeze leyo nto. Noma ubajwayeze ukubavezela amathuba abantu. Amathuba azobasiza, amathuba anjani. Amanye akhanda ikusasa for life, for life. Ubakhandela ikusasa ngethuba okade unalo kanjalo. Noma usasenalo futhi. Kodwa ngeke uyibone kahle lento uma usasenalo lelo thuba. Ufune ngathi ungathi ukudrobha a little bit ukuze uzobona the reality of life. Into yami ke sekutheni uma uke wenza into efana naleyo, then what robha a little bit. Hey mfowethu noma dadewethu, uma ngabe abantu obabrayela inyama sebekukhombisa ukuthi esikhathini sabo sebe right nabo sebe nempilo, abathanda ukubraya inyama okanye nawe, chillaxa wena, chillaxa wena. Vuma ukuqheliseka, phela switch off. Uma nje bakukhombisa ukuthi okay besidla impela inyama nawe sibrayela, kodwa thina sithanda ukudla inyama nawe kungeyethu imali. Uyabona? Qhela switch off baba. Hayi ngenzondo, hayi ufake inzondo enhlizweni yakho, kodwa ufake i-distance. Ufake i-distance, hayi inzondo. I-distance. Uma abantu bekhombisa ukuthi empilweni yakho esuke ingasekho right ngaleso sikhathi, sebekukhathe off, khatheka off, khatheka off. Ungasondeli, bayeke baphila impilo yabo abantu. Akukhathalekile ukuthi beningi abangani abanjani, akukhathalekile ukuthi benizihlobo ezinjani, akukhathalekile ukuthi niwumndeni onjani, akukhathalekile ukuthi uyabazala abaphuma enqaweni kuwe noma esibelethweni kuwe, ukuthi nje bayeke, bayeke. Yayithi intombi leya eyangizalayo uChakideka noMgcolobe, yayithi ababuyisi baphambili, ithi yeka lo, ithi yeka lo. Suka, yayithi yeka lo. Ngikhumbula usuku nosuku, usuku nosuku. Ngihlale ngibona izinto zakhe njalo, ngihlale ngibona izimanga zakhe, ngihlale ngibona izinto. Hayi bakwethu kulungile, ngikho ngaye ngilento. Wayethi nje yeka lo. Ngoba ngangimazi ukuthi uyingelosi, hayi ukuthi uNkulunkulu wami ezweni lasemhlabeni. Noma ngabe ngangiwenza noma amaphutha ami okukhula kwami, kodwa ngangimazi ukuthi uNkulunkulu wami ezweni lasemhlabeni. Ngangakho isiqiniseko kusho kuthiwa
kunentombi abeyazi ngibona ukuthi hayi manje yabona-ke lento iyatekezela ayisahambi kahle. Ngangakho isiqiniseko ukuthi akaze ayibonele yena ukuthi hayi bo le ndlela ayisahambi. Aze ayibonele yena ngoba ngangingafuni mina intombi engizalayo ithi ngishintshashintsha amantombazane kusho ukuthi ngeke ngize ngiganwe, kusho ukuthi ngeke ngize ngiyifezekise into ayizoyenza kula ekhaya yokuzovusa umuzi. Ngangafuni nje athi kusho ukuthi ngeke ngize ngiganwe kwasha kwacima. Ngangenza isiqiniseko ukuthi akaze ayibonele ukuthi hayi le ndlela ayihambi. Uyabona angabhodla athi athi mntanami kulungile. Ngiyeke ahambe. Hayi done. Done. Athi mntanami kulungile ngiyeke ahambe. Washanyisa igaqaza isivalo lapho yagaqaza isivalo yasithi engeke ibekezelele inkomo engekho. Wathi umama sengidelileke mntanami ngiyeke ahambe. Ngase kufuna ngiyeke. Amyeka. Sakusho bani phela kusho uNkulunkulu ongizalayo. Kusho umuntu wangiletha la emhlabeni mina. Ngamyeka. Umuntu ngimyeka kusho sangincoma ethi kodwa washo ngimyeke. Thule ngamphendule. Angigxeka ngithuke ayizeni hamba thini kubantu ngithule. Waphinde omunye futhi wenza naye. Wenza. Ngathi nje uzabona ugogo. Uzabona. Wathi la ebona khona wathi hayi mntanami. Intombazana ayifuna ukugana. Wathi hayi intombazana ayifuna ukugana. Yeke. Lapho mina ngisuke ngikade umuntu ungamiyeka. Sengibambelelele nje kutheni isalukazi asikakaboni. Sizoyitshela ngishintsha amantombazane. Isalukazi asikakaboni. Anginendaba nomphakathi mina nomndeni nezingane ukuthi icabangeni zizocabangani nginendaba nalokho mina uNkulunkulu lo ngizala wangilethe emhlabeni umama. Ngoba uyena engamfica ubaba saphambana nesango ngathi ngena wayiphuma ehambe yakomkhulu bakhe. Ngineminyaka eyisikhombisa. Mawumama nangingamfica ngikhulisa. Mase kusho yena ngathi hayi ke ngisibhemile sekurayithike. Uyabona? Angisho ukuthi ke bafethu umuntu bamyeka. Myeke umuntu ahamba indlela yakhe. Enze lokho akuthandayo. Myeke enze lokho akuthandayo. Yes. Uphike nje ukuthi impilo imarathon. Impilo imarathon impilo. Kuyagijima. Iminyaka yeqana iminyaka. Kodwa engikugarantayo ukuthi umuntu mayemdala uhlale emdala umuntu. Thina sizalwa abantu ababengafundile kodwa sibahlonipha sengazuthi kwakuwoma lokhuzana. Engazuthi osolwazi. Osolwazi. Njoba ngithi usuku nosuku ngibona izinto njoba ngila egcekeni kwethu ngibona izinto umama ngithi mina le ntombi. Le ntombi. Ngiyabona kwakusolwazi lo. Very brilliant woman. Yes. Very brilliant woman. Awudume nabadumiswe bakwethu. Basho njalo ababengifundisa ababengicisha ukuhlakanipha. Bathi kudume nabadumisi. Kunjalo ke ngani zakwethu. Lokho nje ngifuna ukucacisa. Aphoqa abantu ngempilo ethandwa wena. Aphoqa abantu. Afuna abantu babe sesayidini lakho noma bezizwa bonke abafuni basesayidini lakho. Bayeke. Kusho bangashada bangakutsheli, kusho bangenzani, bangakutsheli, bangenzile bayeke abantu. Bayeke. Live your life. Sine mandate la emhlabeni yokuzophila lokho uNkulunkulu asithuma ukuthi sizophila. If empilweni yakho you've discovered ukuthi you've got some talents, try by all means ukuthi lawo ma talents akho ayakubona ukukhanya kwelanga. Ulwela ukuthi ayakubona ukukhanya kwelanga. Ungalwi ngokubulala abantu, uthakatha abantu noma uyolanda izinto ezizozongcolisa igceke la kwenu. Kodwa yilwa noma ngayiphi indlela. Mina selokwathi inhloko indlela engilwa ngayiyodwa nje. Mangonakala izinto ngicinga ukuthi konakelephi. Ubani okhalazayo la ekhaya.
Ucinga ukuthi ukuba kukhala yini ngigacele kule nkinga? Uzobona wena njalo nje udlala ibhola elihle, udlala ibhola elihle, udlala ibhola elihle e-practice-ini mase kuthiwa unyuwe scheme. Udlala ibhola elihle man ngikhuluma impilo engiyiphilayo mina. Yes. Mase kufanele kuthiwa kukhethwa abazohamba bayodlalela izwe phesheya kwey'lwandle unyuwe scheme. Bathi ngelanga bethi bakuthathile bakufaka esikwatini ufike uthathe uthole i-injury kuthiwe buya. Kuthiwa jika awusahambi sekuzongena umfokabani. Cinga ukuthi konakalaphi kini, konakele, kunenkinga khona. La emhlabeni asiy'philele ocathi sayiphilela unamanga. Unamanga asiy'philele kulo mhlaba. Lutho phumzile dadewethu kababa asiy'phileli. Kodwa uma ucathi siyayiphilela, siyakubongela. Uma ucathi siyayiphilela, hayi siyakubongela cha uyibambe la uyibambe kahle. Siy'phileli la emhlabeni. Siy'phileli. Ngabona abantu wena behambe bedoja impilo nje ngoba nakho impilo ngoba impilo ave yenza nesilima ikifike ikununusele ngemali impilo. Ikununusele ngemali. Imali. Uyibona iseningi ungazi ukuthi imali mayiseningi kangaka ucathi eyokudlala. Uyambona umuntu usethenga iyidakamizwa ngayo. Ucathi imali yokudlala usehamba uyothenga ngayo nombiliyane. Ucanga ukuthi imali yesidalwa yokudlala. Uphume ngene emahhotela nenombiliyane. Ucabanga ukuthi imali yokudlala uyaphuma uyangena emahhotela uyayincoma ubusoka. Hayi mangabe uyisoka awuyiba yisoka kusuka esikoleni phela. Ungenamali ungenalutho. Sibondwa ulisoka. Ungaphasi na kahle ungakwazi ukudlala ibhola. Sikubondwa ulisoka ayositshela ukuthi uyisoka wena ngoba nakho sewusebenza bese usuqhakambisa ubusoka. Isoka imali. Masitshele ngaleyo nto thina saba amasoka. Saba amasoka sakwazi uku-identify kusho sesingamasoka sesiqonyelwa i-TV ubone ukuthi angisesimike la kusesimi isoka TV la sekuyi-TV la qonya u-TV lo uqoma u-TV lo uqoma u-TV lo uqoma u-TV. Yes. Sekwanda ama-friend request bakithi kuyabe phuma phela ku-TV. Hayi mina ithongo lami la nginikeza isibindi nje lathi phuma khona uzobona the reality of life. Uyibone from efemelini ukhuphuke njalo uzoyoshona phezulu ubona the reality of life. I'm experiencing i-reality of life namanje. Kuthi nalapho bengatholanga khona kahle bathi hayi umuntu ongakuthandi nje uyohlala engakuthandi khehla ngeke aze ashintshe. Bafike bangitshele mina bathi hayi ngeke aze ashintshe khululeka. Noma umuntu angenzani bathi hayi khululeka ngeke aze ashintshe. Ohlala engakuthandi akakuthandi vele. Ho suka mabhosi wakho wona afika ngitshele mina hayi leka la. Yes. Kulabantu ababeqhakambisa ukuthi ngingwakubo beqhakambisa isibongo. Ye ubone ukuthi hey naba abantu bakithi ngabathola ngabe kuthana mase kusele ikashazana bathi hayi ngihamba nabantu abathanda ukungivezela lokho akucabangayo umuntu hayi lokho akwenzayo. Abavezi lokho akwenza abaveza lokho akucabangayo. Bathi buka ucabangayo. Ehleka ngedwa sekithula athi ungambuzi ungasho lutho futhi thula nje ubukele. Thula nje ngibukele mina. Baveza umuntu akucabangayo. Baveza lokho okukhulunywe esithe. Lokho osukunesiqiniseko ukuthi angikwazi weklephi. Klephi. Sihamba ney'thutha thina. Hamba ney'thutha ngempela thina. Lokho ocabanga ukuthi angikwazi khona ngivele ngikwazi impela. Ngeke ngatshela omunye ngathi hey ngiyakwazi lokho ocabanga ukuthi angikwazi wena. Engingakwazi lokho uyitshela ukuthi mhlawumbe ngenza ukuthi ngiyakwazi. Kodwa lokho ocathi angikwazi ikhona engikwazi ngqo. Lapho ke showcase. Yikho ke kuba lula ukuvele ngimiyeke umuntu. Miyeke. Nginifundisa lokho ke abazothanda ukufunda. Ukuthi miyeke. Miyeke umuntu phila impilo yakho. Yes. Zohlangana phambili. Zohlangana phambili. Ukuthi ibhande esitolo lithenga lifasiwe. Kunesikhathi lapho oliyekanisa khona bese ulifaka ulitshuthe liyohlangana phambili.
bese kucaca phambili ukuthi i-Chaspel isalungileni ukuthi usengaphinde ulifase noma isalungile. Maye ngasalungile i-Chaspel awukwazi ukulifasa uyohlangana phambili nje bese ifike ziyabukana kanje i-Chaspel ayisalungile nje. Uma i-Chaspel ilungile ufike ulifase nqili khaxa. Uyabona i-Chaspel isase-right. Uyabona kunjalo nje empilweni wabafethu. Unjalo nje. Ngilaleleni. Ngilaleleni. Ngiyantshela. Nibatshele nabanye konke engishoyo. Ngisazoyisho futhi. Kuningi. Sathola mkhulu. Kuningi. Umuntu uma uhlezi ekhaya kudlula ihhashi nje uzomuntu esethi hawu Mlindi. Hawu hawu nyongo ehlovu. Hawu umhlaka. Okay. Right. Usekhaya. Ngesikhathi abanye besemsebenzini wena usekhaya. Yeah. Sesasakujwayela. Sesakujwayela. Sikhule ngakho vele ngoba nalapha kuthiwa siyasebenza sitoha. Sikhule ngakho lokho sesakujwayela nje. Into engasenankinga. Yes. Uzothiwa amathuba anikezwe i-youth. Mina ngaba youth ngaze ngaqeda umsebenzi ungaveli. Umsebenzi ungaveli ngaya nakuleso sikole njalo futhi. Ngafunda nalezo mfundo kwakuthiwa izona ezibalulekile. Lathi ihlozi unamanga wena. Unamanga. Impilo la emhlabeni lawulwa uNkulunkulu nathi. Lokho esikuvumelana noNkulunkulu ikhona okuzokwenzeka kuwe. Lokho esingakuvumelana ngeke. Idlozi linendlela yokuthi hey bafethu nginitshela lento. Uyazi kunabantu la emhlabeni abakhethwa uNkulunkulu. Ngake ngayisho lento. Futhi ngiyayiphinda aye ngaze ngiyisho. Kunabantu abakhethwa uNkulunkulu la emhlabeni ukuthi lo ufuna abe ubaba phakathi kwesizwe. Ayi izinto ezomehlela ke lo muntu. Lo muntu okhethiwe nje ukuthi ufanele abe ubaba phakathi kwesizwe. Izinto ezomehlela. Akusonke umuntu oba ubaba. Khona abantu abahobaba baningi obaba emzini yabo. Baningi obaba emzini yabo. Aba right futhi emzini yabo hayi isizwe. Hayi isizwe. Hayi isizwe. Yabona lento yokuba ubaba esizweni. It's very deep. It's very very deep bawubaba esizweni. Yinto oyifila umuntu ungazi umbone kusho eduze ungazi uhlale kusho nanaye baba. Fail ukuthi yabona nje manga beka abantu lapha bayikhulu bese ngithi mina kubantu abake baba omongameli kuleli izobana abahobaba. Uyokubonisa imanga. Uyokubonisa imanga. Kophuma amagama ambalwa noma elilodwa. 1 or 2. Kuthiwa hayi ubani ubaba wesizwe, ubani baba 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 ngeke ukuphoqe ngenkani. Ngeke ukuphoqe ngenkani. Kusegazini uNkulunkulu uyamtrain umuntu for lokho. Uzalelwa khona akuhluphekele ukuba ubaba wesizwe. Akuhluphekele ukuba ubaba wesizwe. Awuveli nje ube ubaba wesizwe. Awuveli nje. Usuku nebhathi nje makuthiwa ube nobaba wesizwe ezweni lakini waze wahamba emhlabeni mayegcine sehamba emhlabeni ungenendaba naye ungamfuni naseduze kwakho unjani kusho ukuthi uNkulunkulu akunika ubaba esizweni bese sigijima nawe siyokubheka ukuthi yena lona akunika yena ko wakulethe emhlabeni unendaba sikuthola ukuthi kawunendaba futhi nalelo khehla sibona we mame usho ukuthi nje vele wayilahlwe nje kusuka esibelethweni sikanina noma uNkulunkulu angamnikani ngoba yazi kunabantu abanikeziwe abazali la ngaphandle kodwa basithi abanabo abanye nemiqondo yabengcolileyo abanye ngokhondo lofuzo lubi abanye ngokungcoliswa honina abanye ngokungcoliswa hoyise uthothi ingane ikhulela kuyise ayifaka umqondo obhedayo ngonina izicabanga ukuthi imizimba umbulala ekhanda ephila uthatha uphila nje uright
izimo ezinye nje ezimcindezelayo kuphela kube sengathi kuyekho right. Utoti impila nonini unina usikorisha ama-scores akhe, ubhizi nezimpi zakhe zokuthi wenza ama-mistakes empilweni, ubhizi. Ulokhu uthola ukuthi umuntu, uyazi phela khona abantu othola ukuthi wathandana nensizwa more than 20 years ago. Sebahlukana. Usayiqoma insizwa wayiqoma kodwa kunensizwa eyodwa asalokhu eyigxekile bakithi. Le nsizwa eyodwa asalokhu eyigxekile, asalokhu eyithukile, asalokhu eyigadile, asalokhu ehlenyuka. Hayi man, phuma kumuntu. Phuma kumuntu. Worst part of it futhi thothi uyena umuntu osuke ale umuntu. Wathi angisakufuni. Yes, uyena umuntu osuke esuse umthwalo kuye basho njalo mase bekwala. Washo kimi omunye. Wathi kusuka umthwalo. Umthwalo bekuyimi. Ngiyakutshela. Wathi omunye ngitshela lezi zinto ngenzela ukuthi ningabi lento eyashiwo kumina njalo. Wathi omunye uyayibona nje ukuthi wathandana nesifalakahle. Wathi uyayibona nje wathandana nesifalakahle. Esho mina njalo. Wathi nesifalakahle. Yes. Ngiyakutshela. Ihlazo. Ngiyakutshela empilweni. uNkulunkulu impilo uyicashise kabi. Uyazi uNkulunkulu kwenziwa yini ukuthi uNkulunkulu afike afake ukuhlakanipha emqondweni bese phinde adala imali, enze kube khona imali ezweni, bese kuphinde futhi enze kuvumeleke ukuthi ukuhlakanipha kushift emqondweni kuye emalini. Uma unemali uvele sengathi uhlakaniphile. Hayi bafethu, khona engahambanga kahle. Hayi khona engahambanga kahle. Abanye abantu bazenza izinto eziwukuhlakanipha ngemali. Ukubonda yikho impela ukuhlakanipha, yikho impela. Kodwa kube nezimo nje futhi ezalayo ukuthi ngoba uyazi khona abantu abenza izinto ngemali ngoba beqhudelana nabathize. Khona abantu lapha ezweni ngiyakutshela mina ngabe banayo imizi kube kuthiwa abaqhudelani namuntu. Ongabe banayo imizi at all. Kuba khona abantu nje othi uma ngisebenza ngizokwakha, ngizokwenza ukuthi enze into zakhe. Bese kuba khona umuntu ozoqhudelana nje eceleni, ovela nje la eceleni yena. Yes, ongenza izinto zakhe nje ngenkululeko. Ogada ukuthi ngengidlule ubani. Oh yebo ngeke. Ubani akadluli wena, uyazenzela nje into zakhe. Akadluli wena. Akekho ekumadlulaneni. Usekwenzeni izinto ayikade ephupha ngazo. Okay, kulungile-ke angiphume kulokho. Mhlampe nakho kubalulekile ngendlela yakho kodwa ngiphumeke kukho. Bengizonixwayisa nje bafethu ukuthi empilweni bayekeni abantu bahambe. Nababamba abantu. Bayekeni bahambe abantu. Niphilele nje ngaphandle kwabo. Impilo imnandi. Futhi yazi-ke ngizokutshela enye into ngeke nize niyikholwe nina lento nizoyikholwa eminyakeni ethize ezayo ukuthi nasi lento uNomkelema nasitshela yona ngalesi sikhathi. Uyabona ngoba nikholwa ngokubona noPilato. Ngathi kwakuPilato leya ndoda esebhayibhelini, uyabona wemfowethu, uNkulunkulu uma efuna ukukusebenzisa noma efuna ukusebenza ngawe noma efuna ukubona ukuthi ubone ubunjalo bempilo, uyakukhetha nje akubeke wedwa qekelele. Akubeke nje uzizwe nje ukuthi ngingedwa qekelele. Kodwa futhi bese uyazizwa ukuthi hayi nginaye kodwa uNkulunkulu la eduze kwami. Nginabo kodwa futhi abakithi la eduze kwami. Phela engingenabo ilapho kuthiwa ama-haters. Yes, iy'mbulu, iy'nyoka engingenazo. Siphila nazo, siyazazi, hamba ngenyawo ezimbili.
ayihaqazeli ngesisi inyoka, hamba ngenyawo ezimbili. Ngeke ngihleke ngedwa ezinye uthothi ifuna ukungena la ekhaya isikazi sisindeke. Ngithi nawu isnake, sindeka senza kahle, senza kahle, senza kahle. Ngoba mina lento ithi xifu, ithi xifu uqhamuka nje bese kuxoxwa indaba uqhamuka ukuthi. Xoxa indaba uqhamuka. Ithi xifu lento. Suka. Phila nayo isikhathi eside ngizelwe nayo. uNkulunkulu wayifaka kimi lento ngoba azi ukuthi ufuna ingcine sekunje. Ingcine lento. Mina kwenze kanjalo kusho intombi ngithandana nayo ngathi gilimkhuba. Ngathi gilimkhuba. Mayiqhamuka nje. Kodwa hayi mangithandana nayo imidlalo. Ngithandana nayo ngizama ukuyifaka enhlizweni yami, ngingathi yanamathela enhlizweni yami but mayiqhamuka nje ukuthi chifi ithi lento ukuthi okay done. Bathi ungomfaki enhlizweni, ungomfaki loyo enhlizweni. Ngoba namanje ngisasho weyinsizwa hey. Khuthalela ukweshela weyinsizwa. Khuthalela ukweshela. Khuthalele kweshela. Uma ungesona lilona nje iNazarete, khuthalela ukweshela. Ngoba Nazarete awesheli. Hayi malishela ke lisuke lenziwe kwalokho angeneke kulokho. Ngithi mina ukhuthalela ukweshela. Sengifaka isihloko ongafanele ngisifakele. Khuthaleleni. Ngoba hey labantu othiwa osisi abanye abantu la. Khathalekile ukuthi uzalwa yimi noma uzalwa ubani. Khathalekile ukuthi ngilamana naye noma abanye abantu la. Ngiyakutshela. Ungayitsheli ukuthi uzothi eqhamuke ebe right, uqhamuke right. Suku nenhlahla. Suke kuphila umsamo ngikutshele labo bantu abaqoma kanye nabaqonywa kanye bacacelane. Kusuke kuphila umsamo lapho. Njoba imsamo ingasanakiwe amazonke abantu bayakholwa izinkolo ezala ukuthi kunakwe imsamo ucanga ukuthi wena uzovela ube nenhlahla yokuvela uhlangane nomuntu nje abe unqo. Lutho. Ufana nale niyenzayo ukuthi uhlukane nentombazane ebi straight yaziwa esiqoma ngakusasa usucabanga ukuthi sizoba straight usufuna kwazi ukuthi usumtholile ungathi hayi suke ngathi uyakhula lapha ekhanda. Ngathi uyakhula lapha ekhanda. Hawu. Sofuna kwazi ukuthi umuntu uphilelelana abantu. Ziqonyelwe nje wena uyiqonyele uzoyibona ehlelekile kayi. Uhlelekile ke lo uphuma ekhaya elingcono. Futhi ningazama ukushintsha amantombazane. Sengiyibonile mina ngayibona leyo nto ngitshela from experience awashintshi. Mthole eshintshwe kube ekhandwe kubo hayi uzama ukumshintsha. Bashintshi laba bantu. Ukuthi umfica phuza utshwala umyeke usutshwala khohlwa abashintshi laba bantu fanele akutshelwe kubo lokho kungena shaw uvalo lwakubo ukuthi ekhaya bafuna ukubona utshwala. Yathi intombazane engangithola naye eGoli yaseBergville yathi ubaba engalifuni nokulibona iblue. Iligadile okunye engagadileke kodwa liligadileke lona. Unembeza wakubo. Ithi angikwazi ukulifaka ngoba noma engasekho ubaba emhlabeni angikwazi ukulifaka ngoba wayengalifuni nokulibona. Yes. Lethe ngiyayingisho ngithi mina ezami izingane ngiyoyitshela nje ngiyitshela ukuthi ku wrong ungakwenzi ukuthi ungakwenzi bese ngivala umlomo. Lindila ngalokufa. Umuntu aphile nokuyiphila into engingayifuni ajatshuliswe yilokho ukuthi ngiyamlaya ubaba ngenza lento angayifuni. Ajatshuliswe yilokho aphile nakho. Mawukuthi kuyamondla lokho kuyamkhulisa kumenza azizwe ehlakaniphile kumenza azizwe nempumelelo kulungile. Kulungile. Utshela nje umuntu ukuthi nokuthi yaphethe bese uyamyeka ayibonele. Ngeke athi awumtshelanga. Cha ngeke athi awumtshelanga. Fanele uzumphendele kangaka umuntu bese zozwa. Ngoba bashintsheki ngiyakutshela bashintsheki labantu. Bashintsheki. Funa niyiqapheke leyo nto weyinsizwa ningazami ukushintsha amantombazane. Azami nje ukuyishintsha. Ukuthi uyifice ifaka amabhluku awafuni wena ufuna wayeke. Hayi khohlwa akawayeke. Uzowamisa. Mina nginabantu besifazana abangilaya ngamabhluku esesihlukene. Sesihlukene nje ulaya mina. Ngisangena mina ungalungalile. Ngikela kuyisobha science nje. Angithi ungalile. Manje mawusuthi unelunga ngalo ugijima uyothenga ibhluku. Hayibo. Angisangene mina uthi wenzani wayihlazo labazali bakho okwenzayo konke sekuveza wena ukuthi ekhaya kini nje. Angisangene. Okwamdadasi lokho amandadasi ngamaswele usuke engasangene.
wathi nje awusangifuni angisangene mina kusho ungaphosha endleleni angisangene. Angisangene. Sekuyoxoxa umlando so what? Sekuyoxoxa umlando kuthiwa wenza ukuthi so what? Ngisangene mina. Ngisangene mina. Mina ngiphuma gelekeqe. Gelekeqe. Bawutshela abaziyo. Bawutshela abaziyo ukuthi hhayi kancencane. Mina anginayo ayikho intombazane enomlando ukuthi hayi uyangincenga. Lokhu uyabuya Nkosi yami usangifuna back. Hayi ayikhulunywa umsangano ngami. Ayikhuluma umsangano ngami. Mayikhuluma lowo msangano so ayikhuluma lowo msangano angincenga umuntu mina. Uyazi yini ngingamncenga umuntu ingakanqamuki le phone yami le battery yami. Uyazi yini ngingamncenga umuntu angifuni ukuncenga unkosikazi wakwasibanibani. Kufuna incengelwe izalukwazi zakubo unkosikazi wala ekhaya kithi odaliwe ukuthi ithuna lakhe liseduze kwamathuna omdadase nomlazane zawusengenjeni ithuna lakhe liyoba seduze kwamathuna okhifiza kambala osikhona simazenga liyoba seduze kwamakhehla kithi ezalukwazi zakithi omasangweni omahantshisini ithuna lakhe liyoba seduze kwezalukwazi zakithi omandimando omadube. Loyo muntu kufanele ancengwe izidalwa zakubo. Angazi ngihamba ngicenga amantombazane mina kanti mhlasimbe udalela ugana lapha phesheya. Ngimncenga ngihlala ngesikhathi sami kanti ithuna lakhe likuloya umzophesheya. Ilokho nje ngivele ngakufuni. Ngamtshela omunye umama ngathi wemama noma ninganginyunda ningiqede lapha endodakazini yakho kodwa ithuna layo uma liseduze kwasekhaya iyongithanda seninginyundile. Ngathi futhi noma ningangincoma ningincome nisho yonke into nisho ngami ithuna lakhe malingekho eduze kwamathuna obaba iyongala lengane. Ngamtshela ngathi iyongala ngathi ukuthi ngitheni kuyo kuncika kutheni ithuna lawo likuphi lisebudodeni na. Masebudodeni kuyokwenzeka lokho okuyofezeka ukuthi ithuna lakhe libe sebudodeni. Yikho ngingancengi amantombazane mina. Ncenga amantombazane. Ngakwenzi futhi lokho. Ohamba uzubulala abantu babulalela umuntu vele kufanele ayogana kulowo yamuza hayi yini. Hayi wena. Ngibulala abantu qhushu abantu benza intuthwane. Ngomuntu othola nje vele kwasimilo sakhe nje vele asikho right. Oyisuka. Bafethu kulungile ngibongile. Hey uthi ngisuke bese ngiyashisa kwesinye isikhathi. Ngisuke bese ngiyashisa kwesinye isikhathi. Ukuthi mase ngikhuluma into engisuke nginesiqiniseko siphelele sayo. Uyabona? Lungile ke ingane zakwethu ubongile kamdadazi niphile nje.